Sanibonani guys, igama unqobile nibasela amazwi la ekwababa angomhla ka-30 June. Hayi-ke guys, uBahumi uvuke ekuseni nje wakhuthala ugirl wa-ayina zonke iy'mpahla-ke ngisho nezodadewabo-ke lapha endlini. Uma wakhe wambuza ukuthi hayi bo, abanazo yini izandla osisi bakho yini uba-ayinele iy'mpahla? Wathi osisi bami angithi iphi pho inkinga? Hhayi-ke uma wakhe wathula wabheka phansi wathi ya ngiyakuhalalisela ma, yazi congratulations, fuze ngabe-ke ujabulile. Wathi hayi bo, ngenzeni usungihalalisela nje? Wathi ngisho ngoba phela seyenzekile intando yakho, angithi wena ubufuna uZwelakhe angilahle ahlukane nami, usekwenzile-ke lokho. Wathi manje pho indaba uthi halala kumina? Wathi ngoba wena uhambile waya lapha kaMkhize izolo wamtshela uZwelakhe ukuthi angilahle, yingakho engilahlile. Eyi, washaya amahloni-ke manje lo mama esebona ukuthi indodakazi yakhe siyazi ukuthi uyena owenza ukuthi uZwelakhe amlahle. Kodwa-ke guys-ke uBahumi bekubonakala ukuthi iyamnyanyisa yonke le nto le, noma engathi congratulations to wakhe uyambhinqa kahle kahle, hhayi ngoba nakhu ethi congratulations uyasho ukuthi kunje kungenxa yakho namhlanje. Guys, akupheli-ke lapho, noZwelakhe-ke uhambile utshela unina-ke uMambokazi ukuthi hayi ma, sesihlukene mina-ke noBahumi. Uma wakhe-ke nje waba nokudabukisa kodwa vele ebesazi konke ukuthi kwenzakaleni. Washo-ke nanokuthi-ke ngithe sengihlukana naye washo into ebuhlungu kumina engenza nje ngiphatheke kabi. Wathi utheni? Wathi uthena ubaba omdala uthe la ekhaya thina sikhungethwe yifu elimnyama. Wamane nje uMambokazi wathi ya nami bengazi. Wathi ubuwazi? Wathi ehe. Wathi ungitshelile uma kaBahumi ukuthi-ke iyona nto eshiwo uDumisani laphaya ngesikhathi-ke waletha leya mbuzi yokuxolisa ukuthi le khaya thina sikhungethwe yifu elimnyama. Hhayi, wanqaba guys uZwelakhe wathi soze ubaba omdala enze into enjalo kumina. Wathi uthuswa yini? Phaphama Zwelakhe, lo muntu akakufuni. Wathi ngeke. Ubaba omdala asoze angenzela phansi kanjalo. Wathi ngiyakutshela wena. Uyosanini? Awubona ukuthi lo muntu ufuna isikhundla sakho? Uyena ufuna ukuthi aphathe la eMkhize Logistics esikhundleni sakho. Akuqali lapho ucathi kwaziwa bani? Ubani owahamba womtshela uBangizo umfowethu ukuthi wena uyolotsholwa? Ucathi ubani owagijima waye emakhaya ukuze avimbe yonke lento? Kwakuyena uDumisani. Wathi hhayi ngeke ma, yabona-ke manje usuyaphosisa, mina ngizohamba ngimbuza mathupha-ke ubaba omdala. Wathi hamba umbuza, kodwa ngifuna ukutshela mntanami ukuthi loya muntu wesilisa akakufuni futhi ukwazi lokho. Hayi guys, wamangala uZwelakhe wathi mina ngibhizi ngondlana ney'ngane zakhe, ngiyazithatha ngizifaka la ngaphansi kwekhwapha lami, yena ungenza nje. Wathi hayi kulungile kodwa, ayikho inkinga, kulungile. Kodwa kubonakala ukuthi hayi ucinene ubhuti uthukuthele. Kuthe kusuka lapho-ke guys, uZwelakhe wahamba waya laphaya eMkhize Logistics eyomqonda ngqo uDumisani. Uthe memfica ubhizi uphenqana namaphepha, wenze ngathi ukhuthele uyasebenza kakhulu. Wathi baba omdala. Wathi hey mntanami, wathi ubhizi la? Wathi akumatasatasa njengenjwayelo. Wathi ngitshele we baba omdala, konje wafika wathini laphaya kaMtawunge? Wathi hayi bo, ngikutshelile nje. Wathi awungiphindele futhi, awungiphindele. Wathi hayi ngafike ngamtshela ukuthi siredi thina boMkhize ukwenza indodakazi yabo umakoti. Wathi manje pho indaba banqaba uxolo lwethu. Wathi angazi phela, mhlampe iy'nhliziyo zabo ziyitshe kwazi ba. Wathi ya mawucabanga yini singayenza ukuthi siyilungise yonke lento? Wathi angazi phela, mhlampe singahambisa iy'nkomo. Wathi ey'ngake mhlawumpe eyodwa, ey'mbili. Hhayi, wathula-ke guys ubaba omdala uDumisani. Wathi ngitshele ubaba omdala, wena mengase kuthiwa uMtawunge wena, kuzolotsholwa eyakhe indodakazi. Mase kufika abantu bakaMkhize bethi lumuzi ayoganela kuyena undodakazi wakho kunamashwa babasengethwe yifu elimnyama, ungamukela iy'nkomo ey'ngaki wena mekuthiwa uMtawunge? Eziwu-10, eziwu-20, eziwu-100? Wabona guys uDumisani ukuthi awusebanjiwe, wamane wagunya amathe. Waqeda wasuka uZwelakhe wahamba esembekile esithombeni ukuthi useyazi ukuthi uyimbangela ukuthi bona benoBahumi bahlukane. Guys, hayi shuthi imdlile-ke indaba kaDumisani, ngoba uthe esehlele ofisini uZwelakhe ekhulumele efonini, wangena uDumisani. Wangena eseqamuke namaqhinga amasha guys. Wathi ndodana, awungitshele, akhona namanga kule nto kade ngisho? Akhona namanga lento engiyishilo kubantu bakaMtawunge? Ngoba vele bekukhona ifu elimnyama ebelisisingethe, angithi wena wahamba wayogana uma wakho
ngoba ubaba wakho wayeshiya isikweletu. Waqeda nawe wayoyibika. Angithi yonke lento kuba yenziwanga kwakuzoba namashwa. Ngakhuluma iqiniso mina. Wathi okay baba omncane, lawo mashwa bezobe ekhona yini ukube wena uhambanga waya le emakhaya wobiza ubangizwe usho ukuthi akavimbe yonke lento le. Ukube wena uvaze umtshele ubangizwe ukuthi mina ngiyalobola, ngabe vele asikho la sikhona, ngabe kade mina ngaqeda ngoba humi ngamlobola ngamqeda. Kodwa wavimba wena. Eyi, wabona ubaba omdala ukuthi hayi cha ngeke. Le ngane he's like a few steps ahead of him. Uthe suka lapho wathi wena kade wangiqala wena baba omdala. Ucathi ngiyinyoni, ngiyakubona umthetho wakho. Wabekhipha ifayili guys. Wathi bamba la, funda la. Wathi kudala ungihamba emva kwendlebe. Udla imali zala enkampanini. Ngithuli. Hayi ngoba nakho ngithuli ngiyisilima, ngikuthula ngoba ngikuhlonipha njengomuntu omdala. Ungidle amamiliyoni ngamamiliyoni wena. Wenza umkhoshosho webhizinisi ngasese. Ngithuli. Yabona ke manje ngiyacabanga ukuthi kumele ngifonele amaphoyisa nabantu baka-Labour. Beke bengibukele lento le engiyiphethe kuleyo fayili. Ngibona ukuthi mengase bethi nje bayayibona bengenze njani ngawe. Ngizokwenza ukuthi mina ungaphinde ulibeke. Ubeke umcunjana wakho la enkampanini yami. Qhubeka ungichukuluze. Ubugawula ubheke la kumina. Uyangizwa ukuthi ngithini kwena? Ngoba kukhona ukukusina kujeqeza. Uzohlangana nembi la ithutha ngekutshela. Yayi! Yamtshela ingane guys, yamtshela ingane. Wamelwa amathe. Lapho bekade ebhizi ekoloda kwindodana yakhe le kuthubane umhlaba. Ethi enakaze abanjwe, kade ayentshontsha akaze abanjwe. Ngisho umfowabo esaphila hayi wayengakwazi ukumbamba. Nango-ke kuzwe lakhe uyamkhombisa ukuthi hayi wena awuyena uphunyuka bamphethe. Kade ngangikubambile ukuthi nje benginqena ukuku-expose ngoba ngikuhlonipha njengobaba omdala. Guys, amahlathi aphelile. Hakusekho nokucasha kuDumsana. Lapho-ke indodana yakhe-ke iyaqhubeka nomshikashika guys. Isithole ngisho umuntu oyi-customer elisha othi nje lalela. Ngicela nje ama-truck nje kuphela mina. Ngifuna ukusebenza ngama-truck enu. Lento engizoyihambisa ngawo ayikhululeka ayikho illegal. Mina ngizobe sengikunikeza-ke imali. Mekuthi-ke mhlambe kuba khona inkinga ngizokuthi khaxa ngemali extra. Wajabula kwathi akafeke-ke guys umhlaba ebona kahle ukuthi manje sezoba u-rich man and ufuna ukuthi uDumsana angayizwa le ndaba ngoba-ke kahle kahle nawe uzama ukuyibhekelela umndeni wakhe, ufuna nje ukuba nomuzi wakhe engaloku ehleli ngaphansi kophahla likayise ngoba vele uDumsana guys mase sikhuluma amaqiniso akayena ngisho baba uqotho, iy'ngane zakhe uyayicontrola, akekho umuntu ofuna ukuhlala egcekeni elilodwa naloya baba loya. So naye-ke ubhuti uyaqhubeka nomkhoshokho, ufuna nje ukuthi akhele unkosikazi wakhe umuzi bephume bephele laphaya emzini kaDumsana. Asithembe ukuthi-ke akazubanjwa-ke naye-ke umhlaba njengoba nje uDumsana naye ebanjiwe guys. Asazi-ke ukuthi iyozala nkomoni-ke uma kunje na. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time.